Emndenini nasezihlotsheni sithi dudu alwehlanga olungehliyo ngoba akasekho emhlabeni umpumi. Amaphoyisa sicela afune athungathe aze amthole umazukula wesizwe. Umazukula wesizwe uyena, akekho omunye umuntu osoleka njengaye, futhi kuvela ukuthi nguyena obulale umpumi. Lezo indaba zivela ngokuthi zavela ngaye ngqo umpumi emva kokudla live la ku TikTok, athi mayedla ezwe engazuthi khona into enganambithiseki kahle ekudleni ayekudla okwakade kuphekwe umazukula wesizwe. Lokho kudla wayethi mayikudla live umpumi kumkhwehlelise, kucace ukuthi khona into errong kuye umpumi ongasekho emhlabeni oshone izolo. Kuthiwa ke emva kwalo live lo ngakusasa umazukula wabanjwa umpumi right handed, wambamba oqotsheni efaka something etiyeni ayemenzela lona. Kuthiwa kwasuka enkulu impi la khona umpumi wayemconfronta ngqo umazukula wesizwe, emibuza ukuthi yini le ayifaka etiyeni lakhe na, yini indaba njalo mayedla kube khona izinto angazizwa kahle ekudleni, kube khona itaste angayizwa kahle ekudleni. Kuthiwa ke kwaba khona ukuphambana, kwaba khona ukujijelana ngamazwi. Kuthiwa emva kwalokho umpumi wayiyeka indaba yalala, ngoba umpumi ubaziwa ukuthi as much as la ku TikTok thina besimazi ukuthi usisi nje oyigqaja ngokuba muhle abeseba umZulu and abeconfrontana la ko TikTok, mawuphuma endleleni nje ubeqonda ngqo umpumi, kodwa kuvela ukuthi i-real personal life yakhe ube usisi ozithandayo futhi ewusisi onenhliziyo enhle emnene. Uzokhumbula phela ukuthi inhliziyo enhle yakhe umpumi yavela ngamsukwane ethathe yena umazukula wesizwe lo estranded, umazukula egowa esenkingeni, eqeda kushiywa umyeni wakhe ayemshadile, ebhidlikele umshado, indoda yahamba, wasala eneyinkinga, ehlukumezekile umazukula, wasala stress depression engapheli. Lapho wadatshukelwa umpumi ngokuthi amthathe amfake endlini yakhe, amenzele uphahla lokukhosela, maqede ambuyisele ithemba lakhe. So umpumi wadabukela umazukula, wamfaka endlini yakhe. Umazukula uyena obephekela umpumi, ngoba umazukulu ubengasebenzi, ehlala endlini, umpumi esebenza. Njalo umpumi ubephuza itiye edla ukudla okwenziwe umazukula. Ilapho ke la umazukula ekutholakala ukuthi uthole ithuba lokuqeda nya ngempilo kampumi. Kuthiwa njalo itiye likampumi nokudla kampumi bekuhlezi kune food poison efakwe umazukula. Lusho njalo uphenyo. Sicela ukuthi amaphoyisa amfune amthole umazukula wesizwe ebese yamprosecutor. Akasekho ke emhlabeni umpumi, ushone izolo ngebirthday yakhe, ebulawa yi-food poison emva kokugula isikhathi eside. Odokotela bathi babemhlola bathi umuthi upoison umudla uyamqeda futhi uyamsheshisa amaphaphu.
So ukufa kwakhe ke uMpumi amaphaphu adliwe ifood poison ayeyifakelwe allegedly umazukula wesizwe. Sicela indoda eqonywe umazukula wesizwe yazi ukuthi la ikhona iqonywe umbulali. Sicela umngani ozwana nomazukula wesizwe azi la ekhona ukuthi uwumngani nombulali. Sicela ukuthi wonke umuntu owazi umazukula la ekhona aye kwi-police station eseduzane naye ayo-reporta umazukula ukuthi nangu la engakhona ubulale uMpumi ngokophenyo noma ngokweyinsolo ezikhona eziqhamuka kuye ngqo uMpumi before afe. Wadliswa uphoyizeni edliswa umazukula, wambamba oqotsheni uMpumi, ebamba umazukula emfakela uphoyizeni etiyeni lakhe. Sithi ke ezihlotsheni nakuyifamily nakubo bonke nje ebebethanda uMpumi sithi dudu ngane zakwethu alwehlanga olungehliyo. uMpumi akasekho emhlabeni, ushone izolo ngebirthday yakhe ebulawa efa emva kokugula isigulo ebesimudla simqeda simdestroya amaphaphu ngaphakathi ngopoison ekusolakala ukuthi wafakwa umazukula lo enimbonayo, umazukula wesizwe. Account yakhe isho njalo la ku TikTok, umazukula wesizwe. Sicela wonke umuntu asize alekelele amaphoyisa ukuthi kuboshwe nasi isigilamkhuba somfazi owumbulali obulale naye ingane yabantu. Lengane ke uMpumi ubeyi breadwinner kubo, uyena yedwa besebenza, uyena yedwa beondla kubo. So umndeni wakhe ustranded, awazi ukuthi uzothathana uhlanganise nani ngoba umuntu obeyi breadwinner uyena ongasekho emhlabeni, ebulawa intombazane enomona enobunja ogama layo umazukula wesizwe. Emva kokuthi idatshukelwe iseyinkingeni, idatshukelwa uye lo sisi embulele namhlanje. Yamfaka lo sisi, wayifaka endlini yayo, wayenzela uphahla, wayinikeza ithemba eyayingenalo lilahlekile emva kokushiwa indoda. Le ntombazane ke le ekuyiyona ke esiziwe iyona ebulale umsizi wayo. Ngane zakwethu kunjalo ke South Africa. Sicela ukuthi amaphoyisa ke enze umsebenzi wawo. Sibonge.